bathi lana asibuke i-table yabasinike yona. Kule mniningwane abasinike kule table ikhona yini i-relationship noma ubudlelwane obuyi-function ngaphakathi komuntu nobude bakhe. Basinikile la amagama abantu basinika nobude babo. Abantu bathi uJoel u5'6", bathi uNathan u4'11", bathi uStuart u5'11", bathi uLJ u5'6", bathi uTarik u6'1". Ebese ke bathi i-function ikhona yini i-functional relationship ngaphakathi kobude bobuntu negama lakhe umuntu naye umuntu. I-function siyazi ukuthi singanikwa i-input kumele sinikwe i-input eyodwa engafani nenye ukuze sithole isibalo siyi-function. I-function yethu ke la i-height ubude. Uma sithi ke i-height kaNathan siyazi ukuthi u4'11". 4'11" i-height yaNathan. Uma senze nje ngawo wonke amagama sizobona ukuthi sizophuma nemiphumela engafani. Vele ke kumele kwenziwe njalo ke kwama-functions. Ngoba phela ama-function ngeke kwazi ukuba ne-output efanayo. Yabo nama-output ahlukile njalo nxesa. Nama-output ahlukile for i-input efanayo. Mhlambe mengithi uJoel i-height yakhe 5'6". Ngeke ngiphinde ngithi uJoel i-height yakhe 4'9". Ngeke kwazi lokho. Kanjani ewumuntu oyedwa. Asidwebeke i-graph yethu kukhona sizokwazi ukuplotha isibonda ama-function yini. Sibhala nje iletha lokuqala lamagama uJ uJoel, uN uNathan, uS uStuart, uL uLJ, uT uTarik. Asibhaleke ama-height abo. So uJoel u5'6" lapho kungaphakathi kwa5 no6, 5'6" nanku. uNathan u4'11". Sintshumbala for uNathan nakho ke. 4'11" yena cishe kube ku5 kodwa ngaphansi nje kancane kwa5 nakho ke. uStuart yena ke mude ngempela u5'11", cishe afike la ku6 feet. uStuart 5'11", ngibeke ku6 nakho ke singaphansi kwa6 kancane. uLJ yena ke u5'6", naye phela njengoJoel bayalingana ngobude. 5'6" naye. Bese ke uTarik yena u6'1". Hayi mude ngempela kuTarik ushala ku6 foot yena kuphela uku6 foot la. 6'1" nangu ke uTarik. Nanko ke i-table yethu esivezela ukuthi esivezela i-relationship between i-height yalabantu umuntu emunye. Siyabona ukuthi umuntu emunye une-height eyodwa. Uma ngithi mhlambe uStuart futhi ngithi nje be5'11" i-height yakhe, ngiphinde ngithi futhi i-height yakhe u5 foot mhlambe 3. Kuzokwenzeka kanjani lokho? Ngingaba kanjani na 21 iminyaka ngiphinde futhi iminyaka ngibe na 25? Ngeke ngikwazi kuba nama-output amabili ngiyi-input eyodwa. Asifake la mhlambe sithi ke uStuart u5'3". Ayiseyenzi imqondo lento esenza la ngoba phela uStuart ewumuntu oyedwa unama-output unama-range amabili. Uphinde abe ne-height ewu5'11", aphinde abe ne-height ewu5'3", kodwa ewumuntu oyedwa. Akukhonakali lokho. Lokho kungenza ukuthi lesibalo sethu singabi yi-function. Kodwa ngoba uStuart akushiwa ukuthi futhi u5'3", kuthiwe nje kuphela u5'11", kusho ukuthi sine-output ehlukile ngawo wonke ama-inputs noma ama-domain, ama-range ethu ahlukile. Ngakho ke lento esiyibona la kuthiwa yi-functional relationship noma kuthiwa yi-function.